Sanibonani guys, naniyazi ukuthi mina ngibona kuma-screen enu kusho ukuthi nginiphathele isigaxa esishisayo sendaba. So you guys remember that story I did about this guy uSfiso, right? uSfiso who doesn't want to pay abantu ama-royalties abo, uthatha imali yama-artist. Nje they had that whole thing, no CC, no KL, and is it KL? JL, sorry, JL, RSA and. So yes, Anna. Sfiso and his crew kuleya podcast yeah, but I don't know what it's called. So the name of the guy I think Tlhahi or Tlhahi, whatever, Mars naye gege Sfiso laba. They were busy saying it's okay guys, so how would you rank ama artist then bethi barenka ubani uNgelique. Maybe rank uNgelique kanjalo, but you know he doesn't have that thing to his name anymore. You know, he's just in a whole I see a party but he has no abo to his name. I get Jeliki etinge guys. He responds. He's like, Sfiso mara yazi nani yangijwayela. Nithatha umuntu othulile nje yozenzela into yakhe mase nizala nizongijwayela. Sfiso nale ntombazana yenu le ngazi nani ukuthi umnyango wesaluni ukuthi ubheke ngakuphi engakwazi nokuleya iwig ningijwayela kabi yazi niyangijwayela wathi Sfiso mina I'm bigger than you know. So manje uSfiso sebeya responda ke lapha yana bathi hayibo uNgelique bigger than who kanjani uNgelique akabaza abantu kokuqala nje yena uthi uSfiso yena nje wakhula nje ehlupheka kakhulu, wakhula edla umdoko phansi like udoti, wakhula edla udoti bawulahlela phansi, he had to crawl like a dog to go and lick that mdoko off the ground. Hayi bamngena abantu bathi usila wena Sfiso oqala ufuna ukukhokhela abantu kodwa ukhuluma ukuthi uyayazi ukuthi poverty thini, should you want other people to stay in poverty. Omunye ecomment esikanje yena that's why ke uhlezi ukhuluma masimba that's why uhlezi ukhuluma because vele kushuthi vele wakhula nje vele umuntu odla udoti ngoba udoti lento ephuma emlomeni wakho. Hayibo bamuhle ugeli waze wahamba wayo installa kabusha wasibonisa la social media ukuthi okay this is me now trying to install because vele kuthiwe umnyango wesaluni angwazi hayibo kwaze kwashuba online. Ningabadeleli abantu abazithulele guys. I'm not taking any sides, I'm just here ukuthi mina ngizothula nje into enzakalayo kulaba phela abangayibuki kangaki indaba, who are not really, you know, social media personalities like that. Anyways, ngizobuya again nesinye futhi isigaxa allegedly see everything.